noma sicabanga ukuthi ngizoba neyami intwana ingane ngiphathele yona iphathi yami. Ingakho nje kungabalulekile ukuthi uma ungezwani nalabo enisebenza nabo usuphuma iphathi. Lungisa le ngenkathi ngikhuluma la ngathi uzovotela kulokho kuzayo MK ufuna ukuyicacisa lento ngoba ngizwe kuthiwa khona abahluphekile laba beyindaba. Angazi ukuthi abengababuzi nje abanye abantu kwenze njani. Ufuna ukuyicacisa ngaphi uzobheda noma wasemsakazweni angaphenda bhede ayazi ukuthi ngathi ngoba bangizwa kahle ayathanda ukuqhubeza izinto bayibhekise